wow. Uhlobo lunosapho lolu. Njengamanje kuzosondela Igcokama Elisha. Umshove ekhaya. Kuzosondela igama leZisha. Umshove ekhaya. Umnazwekeso. Esondela ke manje. Iyaqala ke isaphe nje bamshangazi ukuthi umuntu elandele eyogqoka ebuye nabantu inqwaba kangaka eyogqoka. Eseyogqoka kuphela. Esayogqoka nje. Esebuya ke manje ezongena. Esengizozongena kuhamba nabantu inqwaba sekuvunywa nengoma laphana endeni ngithi ngiyabheka. Angathi happy hour ile. Hayi nayi happy hour yangaphela. Nathi i-happy hour. Hayi lento lethwe MC 11. Igcokama lifuna ukubakhombisa ukuthi i-happy hour into enjani. Kushawa ingoma manje. Kulindelwe ke lesub. Esizokwenzeka la. Not bathi ke ngempela abalandeli abazange bambone umthandeni lo abamaziyo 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 abazange basho ngapha lingenileke igcoma Elisha umthandeni umfoka amanqele ungenileke enkundleni uyelapha la ujezi number 14 ngibona ngathi sekhohlwe nayi position lapha bamshangasi ngibone ngene yangase center useyakhumbula utho umqeqesha ngelapha phambili asiboneke ukuthi ke ukusuka manje yini ezokwenzeka manje nawo abantu babhekile umlando uqophekile Emdlalweni ake sibone ngempela ukuthi uthi uyazi uzobatakula yini abafana bakhe ngoba njengamanje phela kumele ngabe baphambili uzokwazi yini ukuqinisekisa ukuthi ngempela kuyenzeka lokho mfethu oduyazi abantu abenza izinto ngendlela enye ehlukile ibhola lingamshaya lingene Asibheke nje le free kick asibona ke nabe lizama ibhola ke kapha uthini ke ukhuzile ke uNopempe badlala ngawo badlala ngapha ukhuzile uNopempe kade Igcokama lishaya iphasi enhle iflex le ndoda ngiyibheka nendlela ayishaye ngayo wamuva ngayo engakayizi impempe angazi ukuthi kunendoda engekho lapha emsebenzini angazi ukuthi kodwa ke soyithola ngelinye ilanga hawu Nompempe ithi wani into nje hawu Nompempe uthi Nompempe hayi angiqedi shada ama penalty fake kube khona umuntu odliwe namhlanje yeni Emdlalweni